Umkhandlu Ekurhuleni uyahlangana namhlanje ukuze ukhethe imeya entsha kulandela ukukhishwa kuka Tania Campbell kwesobumeya ngevoti lokungabethembi ubuholi bakhe ngesonto eledlule. Ukuthola okuqhubekayo ngaloludaba sixhumana nentatheli izindaba zombusazwe SABC uSamkele Maseko. Samkele, sikwamukele indabeni zasemini, sitshele ngokuqhubekayo lapho. Ngokubona kwakho iDA inazo izibalo zokubuyela kulesi sikhundla, kanti ke angakanani amathuba eqenjini ANC namanye nje amaqembu? Silento njengoba izinto zibhekile njengamanje iDA angathi ayibonakali engazuthi izosithola lesikhundla sobumeya wase-Ekurhuleni. Into ebonakala engathi izokwenzeka engathi iANC neEFF bazovota ndawonye lapho kuzobonakala khona engazi ukuthi uhlalo wesifundazwe weEFF uNkululeko Dunga kungawuyena odla umhlanganiso njengemeya yawo lomkhandlu Ekurhuleni. Lokho kuzochaza ukuthi uNkululeko Dunga kungaba uyena oqala ngqa ozoba imeya yeEFF komasipala baseNingizimu Afrika. Uyazi ukuthi iANC esifundazweni eholwa uPanyaza Lusufi kanye noTK Nciza babetshele isifunda kanye necaucus yabo ukuthi abakakulungeli ukufaka emotion of no confidence kumeya uTania Campbell, kodwa isifunda saqhubeka sasifaka lo motion of no confidence. Angeke ngifake umnumzana uPanyaza Lusufi ohlalo weANC esifundazweni. Umnumzana Lusufi kade nemsemhlanganweni nobuholi beEFF esifundazweni kanye nobuholi ophezulu beEFF. Yini kade nicubungula ni discussa kulo mhlangano? Sawubona, okahle? Ngikahle kakhulu sihlalo. Saphila, sabonga. Nona besinomhlangano thina sivumelana ukuthi iEFF neANC iconstituency yethu yodwa. Kubalulekile ukuthi mawuba nemhlangano efana nale ukuthi sikhulumisane sibonisane ukuthi singasebenzisana kanjani ukuthi intuthuko ibe khona kumalokishi la eKurhuleni namalokishi nendawo zonke la eGauteng. So sisaxoxisana asikaqedi besingafuni ukuthi iCouncil ime, sifuna iCouncil iqhubeke ngesikhathi sinaso siqhubeke ngokukhulumisana. That masiqede ukukhulumisana sizobuyela kuma caucus wethu sibacelele ukuthi siqede kanjani. Ingxoxo kade nizibambile into emqoka kakhulu namhlanje ukukhethwa kwemeya kwemkhandlu. Senivumelele ngokuthi imeya izoqhamuka kwiANC noma izoqhamuka kwiEFF. Sisaxoxisana. Yini eyingqinamba kulezi ingxoxo zenu enizibambayo? Inkinga ukuthi maphakathi kwale ngxoxo ezinje kubalekile ukuthi noma ubani o represent i-political party yakhe ukuthi political party leadership nayo ivume. So masixoxisana siconsulta national leadership yethu and national leadership yethu isinikeza i-feedback and sibuyela kuma negotiation table. So kwamanje we've taken a break because sisaxoxisana national leadership of these two parties sinikeza feedback and each party ibhekana ukuthi ama-proposal ahleli kanjani etafuleni. But ukusebenzisana sifuna ukusebenzisana because phuma ne-constituency efanayo si-represent ama-structures afanayo and isikhathi sesifikile ukuthi because akekho wine lo masipala i-coalition government sho ukuthi fanele sisebenzisana noma ubani willing ukukhuluma nathi. So everyone willing ukukhuluma nathi sinhlangano yeANC we are willing ukuthi sikhulumisane nabo. But kwamanje iCouncil izaqhubeka nama discussion azaqhubeka asika-reach isinqumo sokuthi soceda kanjani. Siyabonga umnumzana uPanyaza Lusufi. Uyena umnumzana uPanyaza Lusufi osho ukuthi ingxoxo phakathi kweANC neEFF ziyaqhubeka njengoba bona bemele abantu abafana ndawonye abahlala endaweni eyodwa emalokishini nasemakhaya nasemahostela ukuthi sekisikhathi sesifikile ke manje ukuthi lamaqembu womabili iEFF kanye neANC besebenze ndawonye. Siyazi ukuthi obambile njengonobhala jikelele weANC uPaul Mashatile uyena oxhumana kakhulu nobuholi besifundazwe obuhola uyena uTK Nciza kanye noPanyaza Lusufi ngalezi ingxoxo. Sazi ke sike sabona futhi nomnumzane uMzwandile Masina uyena uselihoxisile igama lakhe njengokungenelela lesi sikhundla sobumeya walana kumasipala wase-Ekurhuleni.